Asibonge. Sibonge ithuba uNkulunkulu akulonde kubusise. Kukona konke okwenza engathi ngaphila uphumelele. Igama nguPastor Nixon Nofliki. Okubalekile kufanele sicela kwena kukodwa ukuthi ke le number isimse kuphela uma ungumlandeli wechannel uma uyimember yechannel sona ni-50 mbama yokuqikelela ukuthi ke inamba uyisisa kuphela ama-calls not WhatsApp like ma-SMS. Uma usenze WhatsApp ngenza ama-SMS. Yekela futhi ungifona ungibuza igama. Uma ufona usichaza wena igama ubese ucela lokufuna ukusizana ngakho. Sibheka la uNonjabulo Zondi 4190 disawubona Pastor ngicela ukubuza la kuchaza nokuthi uphuphe ke ulunya yikati esandleni umbala walo ke ubu brown and white. Number 1 ngokujwayelekile uma uphuphe ikati kuwuphawu lubi kakhulu manje kuluma ngoba lokho kuyakhomba ukuthi ngenzeka kumele uqaphele umuntu oseduze nawe isitha ozokuvukela azame ukukukhaphela. Kungenzeka futhi lo muntu lo uthola ukuthi njengoba likulumisa nje futhi lo muntu lo ulwisana nekhono noma ke nalento oyenzayo ufuna kuphazamiseke mhlawumbe ungabe umsebenzi noma umklamo owenzayo yabona ukuze ungaphumeleli kona. Number 2, kwesinye isikhathi ke uma uphupha la ikati kuwuphawu lokuma likuluma lokho kungakhomba ukuthi ngenzeka uyaxwayiswa la ukuthi wena kunomuntu okugadla ngelwane noma ukuthumela ngesilwane ngenhlo ngoba ekubangisa mhlawumbe umsebenzi noma ekubangisa isikhundla kuso noma ekubangisa umklamo obhizinisi namanje yabona kunalento akubangisa yona. Number 3, kuyenzeka futhi ngisethi uphupha la ikati ubuphawu lokuma likuluma osulikhomba ukuthi ngenzeka kumele usukume uthola abelaphi enamandla futhi eyingozi kuwe ngenxa yenzondo ngenxa yomona yabona yabona siyabonga kakhulu ke besibheka la ikati uma likuluma noma likuluma isandla uNkulunkulu akakulonde engathi ngavama umusa phezulu kwempilo yakho. Siweni